Uma sibheka la incwadi yabaseFilipi 2 verse 9 izwi lithi uNkulunkulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke ukuze onke amadolo abantu basezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba aguqe nezilimi zonke ziphimise zisho ukuthi uJesu uyinkosi kube inkazimulo kaNkulunkulu. Njengoba ngidlulisa imessage kaNkulunkulu ngifisa abantu bekwazi ukubona a bigger picture. Ayikho-ke ipicture enkulu edlula uJesu ngoba uJesu yena onikezwe igama elikhulu kakhulu. Uma abantu besubmitha kuJesu abaxabani noNkulunkulu, uNkulunkulu ngeke abambele amagqubu abantu abasubmitha kuJesu nabantu abadumisa uJesu nabantu ababonga uJesu ngaloko kuhle abenzele kona. Ngale nkathi abantu bebonga uJesu ngakho konke akwenzile, uNkulunkulu lolo dumo uyathola. Uma kodwa abantu bengamnikeza uJesu udumo, benikeza ezinye izinto, labo bantu uNkulunkulu abamnikezi udumo, lezo zinto zithola udumo, kodwa not really ukuthi zona ziyakhuluma ngoba yonke into ekhonzwayo uhlezi kukhona umoya osemumva kwabo. Okusho ukuthi wena ngale nkathi usubmitha kuThixo esithombeni, nanoma yikuphike, noma ngabe umuntu, noma bayingilosi, noma ngabe idimoni, yikuphi lokho osubmitha kona, kunoma umoya osemva kwakho. Kodwa ngale nkathi unikeza uJesu udumo, uNkulunkulu lolo dumo uyathola. Uma sibheka la incwadi yaJohn 3 verse 16, uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilowo nalowo okholwayo yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Njengoba siphila kanje sanikelelwa ngoJesu, uNkulunkulu akamfuni umuntu ozothi mina ngilungile, ngilunge ngokwemvelo, ngoba ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezingcolileyo. Kodwa uma umuntu amkela uJesu, ulungisiswa ngoJesu. Ukulunga kwalowo muntu kumele kulungisiswe ukulunga kaJesu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyamenza lo muntu ukuthi engathembi imisebenzi yakhe, kodwa athembe imisebenzi kaNkulunkulu ngokumbonisa ukulunga kaKristu akwenzile okuphelele. Kodwa ngale nkathi umuntu engafuni ukubona uJesu lo omisiwe emzini kaNkulunkulu ukuthi abe ngaphezulu kwakho konke, ngeke kube lula ukuthi umuntu akwazi ukusizakala ngoba phela lowo muntu uzobe engamboni umuntu okuyena ongumalusi wezimvu zonke. So la uNkulunkulu umeyinikela ngenxa yethu, inhloso ukusindisa ebini bethu ngegazi lakhe elimsulwa, ehlambulule ububi bethu ukuze thina sizokwazi ukukhululeka. Uma ngabe umuntu esindiswa, ukahlaselwe nje esezweni ahlukumezeke azafisa ukufa, kodwa mase sindiswa uba neperiod nje yepeace esabuyiselene noNkulunkulu. Mase fika la esemjwayela uNkulunkulu, mase yaqala enze izinto ezisnacks, mase beyaqala ke bamthola laba ekade bengaphansi kwakhe, bekade ngaphezulu kakhulu, esesindisiwe uNkulunkulu ngegazi lakhe. Kodwa izinto zonke ziyakubuyisela emuva uma engabe seqala ukujwayela insindiso, esethi I might as well try and do 1 and 2 ngoba vele kuyenzeka, ngeke ukuthi akwenzeki, uzophinde ngixolise uNkulunkulu. Yabo ngale nkathi uNkulunkulu ekusindisa, uyasindiswa ngempela, futhi uyakwazi ukuhamba in a spiritual realm as the chosen kaNkulunkulu, and ama demonic forces lawo bekade kuhlula afana njengeyingane. So long as nawe ungeke uzosindiswa mase uhlala phansi, uzosindiswa mase uyakhuleka, uyafunda izwi, uyazila ukudla, uyahlanganyela nabazalwane, uthatha initiative ngempilo yakho ukuthi uyise phambili. Lokho ke kuthatha ishape because la emhlabeni we have an ongoing war. La khona umKristu ezingelwa usuku nosuku. Ngeke kuye kuSathane. Noma ungahlala phansi uye ukukholwa, kuzoba buhlungu kakhulu uma wena uye ukukholwa, kodwa uyohleze kujaha noma ungangakiyena, kodwa kusala uzoqhubeka futhi akuhlukumeze. So into ebalekile ukuthi kumele uqine emandleni kaKristu ngoba sibambene nenyama negazi, sibambene nobuqili bukaSathane, imiciblisho levuthayo, ababusi balelizwe bobumnyama, imibuso yalelizwe yobumnyama,
omoya ababi emkhathini. Zonke lezi zinto zimelana nomuntu kaNkulunkulu. Lezi ezivela uma usukholwa zizama ukukuhlasela ukuze wena uzolahla ithemba, ugive up. Akumele ku-give up ngoba noSathane kaze give up. Uma ugive up uyawina, wena uzobe usugijimela yena. Kodwa uma unga-give up kwi-cause obekelwe yona, wena uzoqhubeka ube above zonke lezi zinto ey'ngakuyena. Uma sibheka la izwi kaNkulunkulu lithi azizameni ukuthi la esiphingilini-ke khona sizama ukulungisa la esingekho bahle khona ukuze sizokwazi ukugijima kahle kulokuncintisana. Ngizolikhotha njengoba linjalo incwadi yamaHebheru 12 uvesi 1 izwi lithi, lokhu sinefu lofakazi elisihaqileyo, lahlani konke okusindayo kangaka nesono esithandela kangaka, ukuze nikwazi ukugijima kulokuncintisana esikimiselweyo. Kune-race yokukholwa uNkulunkulu asibekele yona. Kule race uma ngabe sinemthwalo, sinezono, ngeke sikwazi ukugijima kule race, sosala endleleni, sophelelwa amandla endleleni, ngoba ngale nkathi uqhubeka usidla isono sokuqeda uthando nomsoco lo owenza ukuthi wena ube neyikhwepha zokugijimela uNkulunkulu. Uma ungasenalo uthando, ukholo lwakho lizophela. Kubalulekile ukuthi ulahle izono, ulahle imithwalo, ngoba uma uthwele imithwalo eminingi ngeke ukwazi ukumbona uJesu eyinkosi nomsindisi. Usindiswe kuphi uma usathwele imithwalo nasengqondweni yakho, nasemcabangweni yakho, nasey'ntweni zonke uthwele imithwalo, uyasindwa. Kodwa ngale nkathi wena uza kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthatha i-initiative empilweni yakho akuthule imithwalo. Kodwa the minute umshiya uyakubuyisela uqhubeke usinde njengasekuqaleni. So kubalulekile ukuthi uNkulunkulu uma uza kuyena ufike nje futhi uyinikeze ithuba ukuthi uzorelaxa la, uzophila, awusabuyele uphindele emuva, ngoba uphindele emuva uzofa nokufa. Liyasho-ke izwi lapho olungileyo eshiya indlela yakho yokulunga, ngibekile isikhobisa phambi kwakhe aqhubeka afe. Uma umuntu olungile esenze okubi, ukulunga kwakhe ngeke kusamsiza, lo uyawukufa nokufa. So kule ndlela siyahlala uNkulunkulu. Uma sishoda ingotho asisho ukuthi we uNkulunkulu sasinikeza ukuthi siphindele emuva-ke thina la kade sikuthola khona. No, siyahlala until uNkulunkulu asinikeze lento esiyicelayo. Siyakhuleka silinde ukuze uNkulunkulu ezokwazi ukuthi akumukelise. So la kumele si-understand ukuthi uma sidevelopa i-patience, isithelo leso esifunakalayo uma umzalwane. Uma umzalwane ongakwazi ukulinda bazodlala ngawo abantu. Baningi abantu phela ababathanda abantu abakholwayo, abathi hayi sengifuna umuntu okholwayo. Ngale nkathi ungenayo i-patience, uzothi ucela imali kuyena athi nawe uzongiphani ngoba ngeke ngithiwe kunikeza imali yami. Kubalulekile-ke la ukuthi ube ne-patience ukuze laba abakubhekile, abakugadile ukuthi uyadideka, bengakwazi ukuyithola i-opportunity to experience i-awesomeness kaNkulunkulu ehlezi kuwena ngaphakathi. So kubalulekile ukuthi ngale nkathi uma ukholwa, uNkulunkulu uyinikeze isikhathi ukuthi uzohlala la kuNkulunkulu, uzobekezela noma kuthiwa kwenzakalani kuze uyendawo, ngoba nalaba abanye bayahlala la bekhona, bayabekezela noma bekuthiwa kwenzakalani bayaqhubeka behlale la bekhona. So kuhle-ke ukuthi ube umuntu one-foundation. uJesu yena uyakwazi ukuba i-foundation yalabantu abathandayo ukukholwa. For example, encwadini yaMatthew 7 uma uqala from verse 22 to 24 lapho uthi uJesu, umuntu ozwa izwi lamathatha agcine uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakhumuzwayo edwaleni. Uma kufika ivunguvungu, iy'mvula ey'namandla ziwushaya lowo muzi awuwanga, ngoba usekelwe yidwala. Ngale nkathi abantu bekholwa uJesu baba ne-foundation, baba strong, bayaqiniswa, banikezwa iy'khwepha zokuba nebhalansi ukuze uma o-devil laba abazama ukuthi bethi attack, bethi challenge, kodwa behluleke, uNkulunkulu yingakho izwi lakhe lisho lithi siphiwe amandla okunqoba ofezela ney'nyoka, okunyathela iy'nyoka noma uma zisiluma zingasibulali, noma ofezela babo bekhona egazini kodwa bengasibulali, okudla okubulalayo kodwa singafi. Lawo mandla siwathola kuNkulunkulu so long as nathi kodwa-ke sizovuma ukukholwa egameni likaJesu. So
incwadi yasho Hosea 4:6 abantu bami babhujiswa kuswela ukwazi. Uma thina sinqaba izwi laNkulunkulu sobhubha, kodwa uma silamukela sokwazi ukuphiliswa. I-choice yakho le, ayikho umuntu okuphoqayo ukuthi mamukele ngenkani uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uma umamukela kahle kahle uyasizakala. Whether umamukelile noma umamukelanga uyaqhubeka abe uNkulunkulu, kodwa wena uyamdinga uNkulunkulu. Ungazama ukuqinisa intamo yakho uze uphelelwe isikhathi. Lungisa izinto zakho khona manje usaphila. Ngale kwethuna akukho kuphenduka, sengizokhuleka-ke. Baba, egameni likaJesu siyabonga ngezwi lakho, busisa igama lakho uliphakamise endleleni, sivikele kokubi nasengozini. Mase uyenza uNkulunkulu isibusiso sakho osibeke kuthina singatshontshwa abantu, kodwa senzeke ngokuthanda kwakho. NgoKristu Jesu Inkosi, amen and amen. Inkosi nibusise nonke. Amen.